mabheca intombi enhle kanjena. Mfethu yibona inhle kanjani? Hayi yabo le yami ungasuyishela ngeke uzuyisole ngiyakutshela. Brown skin girl. Hayi hamba kuyona. Yayibona intombi brown skin girl. Hamba kuyona. Ufuna brown skin girl. Uthi intombi madolo kanyoka ngithuka wena ngithuka uthanda. Ngithanda ngaphambili ngoba ngemva siyafana. Yabona ngibona wena uqhamuka lapha kumele kwaphela ukudla esiswini ngoba ngathi wodo 6. Enqome intombi umkhulu hola impesheni ngizokulobola. But wazangishela kamnandi. Hayi lokhu kusho ukuthi mina nawe sesiyathandana. So but angithandani nabafana ngithandana namantombazane nge-lesbian. Next month ngiyokhatha. Uyisika? Yes. Awu bonona mfethu ngizisa yento. Ithini manje? Uthi lesbian ajona majini. Hayi washwela kahlanu. Eish. And next week uthi uyisika. Mfethu ngane le. Awudabe kufanele uyibonile le nhlanjana le ngane le. Hayi bekufanele. Nayo yini intombi iza ngala. Inhlanje. Hayi khola kuyona. Udla intombi madolo kanye wangithuka wena ngithuka uthanda. Ngithanda ngaphambili ngoba ngemva siyafana. Yabo uthe uqhamuka kuza lapha waphela ukudla esiswini ngoba ngathi wedo 6. Qome intombi umkhulu hola impesheni ngizokulobola. Hayibo bhuti, yaselwa ngazalwa ngaze ngashela mnandi kanje. Hliziyo yami ishaya ngaphakathi. Robert, cherry yami besiwezi. Kwenzana nani? Ishari yakho? Cherry yami. Wena indoda yakho le? Hey boyfriend yami le indaba. Ayibo kanjani kwaphela lo mfishane wena umude. Imfomulo yakujola ithi umjida kumele abe mude ushora wemfishane. Hayibo, uba umfishane. Ayibona nofethu angibukisa lento le. Yini manje unjalani? Lo munye mfethu uyintombi yalomunye oyilesbian. Hayi yari ish. Oh, angithi lo oqala uthe uyisika ikhumeme next week. Ya uyisika. Yazini ngimtshela kuphe yona. Wena ubonga? Ya. Cha ngiphe yona ikhumeme mase isikile.